Sizwe. Khathela wena. Kunini ngikutshela ukuthi ungitshela mazasamoya. Uxolisa MaGumede. Katukuphi sonke lesikhathi? Katukuphi? Ngibheka isitolo esidayisa amagwinya. Siwanyusile amagwinya kulesa sitolo. Ini asemalini? Igwinya lodwa selu 5 rand manje. I'm shocked. You hear me? I'm shocked. Hayi. Plus banyusa zonke izitolo. Yazini, ashona khona. Soteleka. Phela mina ngiyawazi amalungelo ethu. Athina amalungelo ethu. Angazi. Kodwa singathatha kancane. Oh! For friend Paul. From 250. I never. Xoxa. Ube. Yazini, ashona khona. Ngiyafisa ukwazi ukuthi ungani ulwisana nabangani bakho ngoba phela mangikhumbula kahle uwena owangishaya ngombokodo mhla Jesus unkalakatha nentombi yakhe. Cha, angini ngiyazibuzela nje. Manje pho sengibambile igqobini ukuthi ngakubhabaza ngombokodo. Ngiyazibuzela nje ngoba ngifuna ukwazi. Amantombazane angithatha kancane ngoba ngimncane. Abafuni ungilalela ngoba ngimncane. Behlezi bethethe ngimehlo. Ngithi ngiyabalungisa abafuni ungilalela. Umshaya wesini. Ungakhulumi ngaye. Wena lahle kanjani folokwa yakho? Futhi indawo usabisa nje. Abantu mabebona wena, kodwa bebaleke nje. Abantu bayathanda ukungenza umuntu omubi. Cha, aliqondele imintutweni. Abakwenza umuntu ombi. Umumbi vele. Ngiyaxolisa ukukhuluma iqiniso. Kodwa phela ngikudelile. Ayikho into embi ngokuba mubi. Umkhulu uMakhehlekhehle wangixoxela indaba ejulile. Wathi kimi abantu abamnyama ngokwebala abathandani bodwa kepha bafuna ukuthandwa ngabamhlophe. Wangitshela ukuthi wayethwala kanzima ecwaswa ngabantu abamhlophe ngoba nakho emnyama ngokwebala. Aphinde athwale kanzima ecwaswa abantu abamnyama ngoba nakho bethi yena mnyama kakhulu. Wathi okumangazayo abantu abamnyama bahlezi bekhala bethi bayabandlululwa ngokwebala kodwa nabo babandlululana bodwa ngokwebala. Wathi kimi abezizwe abasoze bayeka ukusicwasa ngokwebala uma thina sisacwasana sodwa ngokwebala. Bengaqondile ukucwasa. Nxisi. Imfologo yami ngayifihla ehlathini ngoba nakho ngifuna ukuyodlala nabanye abafana ngingayiphethe. Ngathi ngiyoyibheka ngelinye ilanga ngayifica isingasengo. Ngahamba
Ngaya kumkhulu uMantabilani. Mina anginika amandla ngokubona ehlathini. Langathi iziphilisi uzingale inyamazana. Mkhulu uMantabilani. Nami ngangifuna ukudlala nezinye ingane. Ha. Hayi. Hey, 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 ha, hey. Ngiyavela ukuthi ubani uthathe imfoloko yami. Cha, kuyavela. Imfoloko yakho yathi umuntu osemncane, untanga wakho. Unika amanye amandla ukuthi uhambe uyifuna. Koko. Koko. Yeah, MaGumede. Yini mhlala nguzwa? Yini mhlala nguzwa? Uzwani MaGumede? Igwinya salo 5 rand. Yeah, senyukile amagwinya MaGumede. Anywa kanjani amagwinya? Anywa kanjani? After looting, anyukile ama-price ayitolo. Hayibo, anywa ngo 50%. 50%. Kuyaphoqa MaGumede. Suyabiza uflower. Yazi asisikrike. Abo mana ngifuna ukwehlisa amagwinya. Zolahlelwa mama ya customer. Yini mama ya customer? Thina mama ya customer. Awazi mama ya customer ukuthini? Thina ama customer amakhulu la, ama ya customer. Hayi, ngiyadideka ke mina. Nisho kuphi kukhulu? Sithi kuwe. Sama customer abalekile kwesitolo. Oh, ama-major customers. Khona lokho. Indaba ngithanda nama partition. Partition doesn't matter. Yazi ngisizempema asistrike. Anyuka kanjani amagwinya? Anyuka kanjani amagwinya? Anyuka kanjani amagwinya? Anyuka kanjani amagwinya? Cha. Anyuka kanjani amagwinya? Cha. Anyuka kanjani amagwinya? Cha. Anyuka kanjani amagwinya? Cha. Anyuka kanjani amagwinya? Okay. Sengizowehlisa amagwinya sizoba u-4 R50. Take it or leave it. Okay ke, R50. Nazoke. Siza pem, awuthenga pem. Sengilambile. Kade silwa. Mafethu. Ungapheniki. Ungasabi. Namanje ngisasho ukuthi amantombazana wahamba. Angiyindawo. Mina ngifala kupha khona kalakathi. Yeah. Remember guys, we're not here to fight. We're here to make peace. Spong, Shanakon. Namhlanje guys, fight like a hero. Makhovula. Asifunula ndoda. Leke ngakho empoloko singayisolva ngenye indlela. Kodwa phansi ngodlala. Siyakwazi ukubamela. Bebaningi kanje. Impi ayiliwe ngobuningi.
Bajita, umnyama kubomvu. Sibaleke namhlanje. Uzojwayela lo mjita. Manje qalola yini? Zobe sekusicacela ukuthi kahle kahle nina nize ngempi la kuthina. Hayi ngoba nizofuna imfologo yini. Bajita, ungabaleki. Oh, skeleton! Bye! License. Poslet, bale. Bala ka poslet. Ngeke ngitawu umshayise. Poslet, angilalela. Shayise, thenga indawo.